Welcome to the Creatives Unplugged podcast. I'm your host, Umhligo, and sila eMovius Media at the Sales Waterfront. Sesiphinde safika ke ungakhohlwa ukupressa ulike, uphinde uthi subscribe lapha kwi-page lethu on YouTube. Ubuye uvakashe nalapha ku-Facebook ubona izinto esikulethela zona masinama creatives efikile esivakashele la ekhaya. Niyazi ke namhlanje ke ekuzoba mnandi kakhulu sinilethele indumiso, sinilethele imotivation, sinilethele nje usuku olumnandi. Ngiphethe my brother sikwamukele. Ngicela simamukele ngehlombe elikhulu. uMalusi Mbokazi. Bakithi ngiyabonga. Awu uyaphila Ncengo? Ngiyaphila mfowethu. Siyajabula ukuba nawe namhlanje. Size final ngoba phela hey kade kulube kuthi uMalusi uyafika. uMalusi uyafika. Ubutatatha into zakhona. Siyabonga. Nami ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe khona la namhlanje. Yes sir. Thanks for the invite. Yes, nje ukhuleke bafo sebekuthelelile amanzi. Hayi impela nawo. Awu. Bangiphethe kahle kakhulu. Creatives Unplugged podcast nje ama creatives we're just going to talk more about your journey njengoba siqala nje manje sifuna ukwazi ukuthi uMalusi imvelaphi yakhe kephi noma la ukhulele khona usuka kephi nendawo. Imvelaphi yami semlazi mfethu. Emzilayo. Impela. Homeland. Ngilapho mfethu. Ilangazelelwa khona. Yeah. Ila ngikhulele khona. Waze kwayimanje. Nice. Yeah, so imvelaphi yami nje isemlazi. And then primary school nakhona semlazi. Primary school ngaqale ngafunda esikoleni ekuthiwa iseCola. eCola. Emlazi kwaZethi. All right. And then from there ngafunda eSipho Set eNtuzuma. Yeah. From there ngafunda eLongcroft ePhoenix. All right. From ePhoenix ngafunda eClaywood Boys eClaywood. Yes. From there ngafunda high school eClaywood High. Yes. And then I went to Umlazi Tech. Okay. Yeah. Hey, La sekuthiwa manje Umlazi FET. Oh, Umlazi Tech. Yeah. Yes. Ayi. Phela mina ngikhumbula bengumfundi wasezolbanzi mangikhulu. So, you guys were always there. Group le abanqobi mangaphambuki nje benihambela kakhulu ikole. Tell us that journey ngoba kusho ukuthi ubusasesikoleni nawe ngoba besilingana besihambisana kanje. Abanye abafowethu benicula nabo nje kwi-group besinabo eclassini oThami nabanye bebekhona esikoleni. Bekhamba kanjani ubukwazi ukukhopha kodwa? Yazi mfethu at that time I think ngangise Claywood. Yeah. I think that was my last year. Ngizobe sengena nginamanga ngase ngisemlast Tech at that time. Yeah. Abantu abaningi really thought ukuthi ngifunde ezolibanzi. Yeah. Njengoba namhlanje abantu abaningi besana leyo nto ukuthi ngifunde ezolibanzi. Usiyama ngikazi ngifunde ezolibanzi. But it's one of ikole that I'm proud of. Yes. Even if umuntu engassociate naso ngiyajabula ngaphakathi but at some point kufanele ngibuye ngikwenze kube clear ukuthi no ukuze ngingabonani nje umuntu oqamba amanga. Yes. Angithi ngiyakholwa. Yeah. So kuthiwa masikhola siqamba amanga. So kufanele ukuthi ngiclarify at some point but mfethu at that time ngangikhopa kahle. Yeah. Because it was an easy thing. Ema technical kuneyikhathi zakhona zokufunda. Some point uthola ukuthi sekuvuliwe ngala ema high school ngala mhlambe kuvaliwe. Yeah. So ngangikwazi ukujagulisha ukuthi ekseni kwi-assembly ngiyakhava ubuye esikoleni. Yes. So ngangikwazi ukwenza ukuthi ngibe khona esikoleni nanokuthi ke i-passion at that time. Yeah. Ne-goal ne-vision. It was one. Yes. We had one vision, we had one goal. We had a passion as serious for ukuthi sibone the brand abanqobi bekhula. Yeah. Ngoba I think all of you were coming from different high schools, different backgrounds, ama section noma beniphuma eMlazi nonke. Besiphuma eMlazi sonke most yayifunda ezolibanzi. Yeah. Ngoba sazi ukuthi abanqobi baqala ezolibanzi. Baqala khona. So most yayifunda khona. Yes. But kuhamba isikhathi kwangena nabantu bangaphandle kuyithina. Then we made this one group that became a big brand. Yeah. Hey, and yakhula kakhulu. It was a motivation mostly
kuthina abafundi before we go to class Yeah. kuma assemblies Yeah. even noma kuthiwa kunama events ngoba ngiyakhumbula nothisha abaningi they used to call you guys so they can be revived before basifundise now. So that time ngicabanga ukuthi nawina inhliziyo zabantu abaningi nje ngokuthi bakwazi ukuthi babone ukuthi hayibo kune alcappella group ngoba ngiyakhumbula nami mangibuyele ekhaya kwakusane enye alcappella group ebizwa omama eyayidlalwa kakhulu ekhaya uanti wami. We all know that Jesus is coming and for sure and then on this abanqobi bayangena nabo ngealcappella. So yini yani motivator nina to do ialcappella without instruments? Mina as uMalusi khona igroup engangihlezi ngiyibona eyayihlezi izoperform makhona izinto zabantu basesontweni especially kamkhulu wethu uHlongwane. Ekwakuthiwa iFamily Singers. It was a male group. So that group eyayihlezi izocula ngibuke njalo ngichazeke ilento ukuthi abantu besilisa they sing ama parts onke soprano, alto, tenor, bass, hayibo abantu besilisa kuphela and it was the first time ngibona into enjeyana and they sing lavanda co-instrument. So lapho ke ngayithanda lento kwaukuthi ngiyafisa ukuyenza but kwaukuthi manje angikwazi ukuyenza ngoba ngisamncane. Kwathi mangikhula ngikwenye i-event ngiperform ngabona umunye wayeyimember abanqobi. Ekwakuthiwa uMadoda uSharpman. uMadoda yes. Wangibona and he told the group that when they called me ukuthi angize and then ngabajoyina ke kanjalo. But lento eyacappella ngayithanda kusukela kudala mfethu. Ngayithanda kusukela kudala. Lingaboni nje manje sengicula ngensimbi. Kodwa yona ngayithanda kusukela kudala. And we group you were engazuthi wena omncane because of umfishane umncane. Ilento econfuse abantu abaningi ukuthi hawu lengane esikoleni kwenzakalani ngathi la high school yabo kanti wawusuvela ukwelinye ibanga with education. Ngase ngimdala. Ukuthi nje mhlawumbe uNkulunkulu kushuthi angeke ngithi wangakha kahle. Because namanje even ngisherisha iminyaka yami nabanye abantu they don't believe. Yabo njoba nami ngisho ukuthi bengitshe usisi we on the same age ngoba benicula ngaleso sikhathi kanti wena ubususetheke ngaleso sikhathi cabanga. So any choir during that time nisafunda wayiculela ngoba thina nabo thami besibhizi nocebane lapha eZolubanzi. Yazi ke choir yaseZolubanzi ke yahamba kakhulu senze izinto lapha. No ukucula kwami mfethu ngaqala ngicula nosisi bami ma siblings ami. And from there ngajoin ichoir esonto. We used to have a competition every December. Esontweni lethu Apostolic Faith Church. Which I think kwaba ne impact kakhulu in terms of voice training yami nokuba discipline kwami. So that when ngase ngiphuma ngaculela abanqobi. But ngaculela abanqobi nechoir. And from there ngiyakhumbula ngijoyina ichoir kaCibane konje yini Nkosi yami ECC East Coast Choristers. Ngajoyina yona we sang lapha kwakumnandi kakhulu. Sibuye simhluphe plus le sasibuye simhluphe. There was a friend of mine wakuthiwa Andile Gumbi. May his soul rest in peace. Ubedume kakhulu kwisibaya actor. So uNkulunkulu wamthatha. That guy sasimhlupha noCibane. Njalo sifike uthi uzofika amaculo esafundwa sihlale mhlambe lo 2-3 weeks. So sesibuye sekusekugcineni. uCibane lapha esethi usibophela iskimu siqedile sivele singena qhamuke sifike sicula ithena lapha enenkosi phakathi afosele ukuthi vayela sifake iskimu ezasemhlupha lo kodwa nje siyambonga uNkulunkulu ngaye because izinto eziningi emculweni ezinye sizifunde ngaye ezisenze even as a group ukuthi sikhule. So wethu ilento njani abanqobi mhlawumbe before size siqhubeke nje ama album enwakhiphile noma ingoma enekhiphile zingaki mhlawumbe ama album masingabali ama album Nqwaba Nqwaba ngingakaphumi kubona I think
Sa-release i-album okuthiwa esasibiza ngokuthi Abanqobi. Which was the first album esayirekhoda sasikade siwine a competition yaku-SABC2 ekuthiwa i-Gospel Stars. Oh yes. Sarekhoda that album emveni kwayo sarekhoda i-album ethi I think Simtholile uMesiya. After that sarekhoda Ubayojabula. After that sarekhoda i-album uDondolo. After that we recorded live. Yeah, sabane live recording. Wow. I think that was the last album engayenza naBanqobi. Yeah. Who was leading my favorite song le Okholwayo? Okholwayo mina. Hayi sasane nhlanhla ivoice yakhe njani usizwisele just the chorus Okholwayo indodana unokuphila okuphakade ileyo. Nice and sweet. Yo, I love the song. Even namanje. It's one of the songs ezingivuselelayo, yabo. Kukhona le enye ngakubuza yona usisabona ngofile. I'm gonna take all my troubles away. Yeah, uandile Mbili esimbiza ukuthi sasimbiza ukuthi umntoronke. Yeah, umntoronke. I'm gonna join the Christian joy in some of these days. Yes. Oh, some of these days. Yo, khona lento ekhona ku music angazi noma mina but yabo mase kudlala leyo ngoma every time even esikoleni manifikile there was that feeling ukuthi okay today everything is going to go well. Everything is going to be good. Yabo lento mhlawumbe uyamkhumbula kwaSasipumthembu principal uSizos and naye wayesonta ePostoli. Nizothi manifike mhlawumbe kuphele lawo masontana sesiyahamba siyokhuleka ePostoli isikole sonke go and pray ePostoli. Hey, yabo nje that moment yabanqobi ngicabanga ukuthi yaba noshintsho esikoleni kuyimpilo zabantu abaningi. Yeah. I think yashintsha impilo zabantu abaningi at the same time yashintsha nathi. Yes. Because I moment enjeyana experience enjeyana it teaches you ukuthi how to act and uziphathe kanjani phambi kwabantu. I think it teaches you, it gives you hope. Yes. Ukuthi whatever that you are doing or trying to do, at least iyabanikeza abantu ithemba. So now ikunika ithemba lokuthi ngiqhubeke. Because uyabona abantu besizakala. So I think nathi yasisiza. As much as it helped abantu, but at the same time nathi yasisiza. But as individual, did you guys grow in terms of making money manje as a group? Mhlawumbe ngiyakhumbula ngathi ngiyabona sekhona imoto ebrandiwe. Seniletekisi. No, we made money. Okay. Yeah, we made money. From 2011, I think i-group yakhula kakhulu. Yakhula kakhulu financially, yakhula kakhulu ngama-performances. Kuningi abanye bethu bashadelwa abanye they did ushintsho olukhulu emakubo. Balungisa emakubo and all that. So it did grow. It did grow up until today. So we think manje ke uMalusi coming up coming out on the group usuyimela. How was that feeling even kubona abafowethu lapha ukuthi kwakukubashiya noma kwasekuyiqalela into yakho noma nanisabuya connect uma ukuthi khona okuhlangana nayo? Mfethu, I think this is the first time saying this today. Yes. Because abantu ngangihlezi ngiyibalekela lo mbuzo. It wasn't easy. Yes. It's a decision that I needed to take. Ngenzela ukuthi each and everyone ohlezi nalo mbuzo. Namhlanje aphenduleke. Yes. Ngizokwenzela example, mina I grew up with Uma. Yes. Uma wena ungikhulisile. Sihlala ku 2-room with my siblings. Ubaba I think was shia waku 94 if I'm not mistaken.
Yeah. So uma wangikhulisa sikhulisa sonke engasebenzi. Mina ngiyakwazi mfethu ukudayisa indlu nihleli phakathi idayisa ubaba wenu. Yeah. Nibone ngetruck iselima lipaka lithola impahla yabanye abantu bezongena endlini yabo. And you have no idea ukuthi nizophuma la niyephi. Yeah. So into ehlezi bisenhlizweni yami wazi ukuthi ngifisa ukukhula and change isimo sasekhaya. Yes. Because imini umfana omdala ayikho omunye. Yeah. Two, if uma engibuka ubuka abe nethemba lokuthi khona kusasa impilo izoshintsha. Yes. And so at that time 2011 ngacela ngalobola ngaba nengane. Nice. Things were going well. Yes. Kuba Ngcobe. 2011, 2012, 2013, 2014 I got married 2013. 2014 ngagula. I went through ivoice yami iphela. Which was declared ukuthi ngeke ngiphinde ngicule odokotela. Yeah. But fortunately uNkulunkulu wenza okunye. Yes. So I took a decision in 2014 after kubuya ivoice yami. Because the experience engayi-experience ngiyotshela umngami noma ukuthi anginayo ivoice yami engiphinde ngicule kungenzeka ngingaphinde ngicule. The experience engayithola ngaleso sikhathi was very much painful. And mind you, as much as sasingcono, but sasingekho right financially. Yes. So I had to take a decision. I had to come back and rethink ama-decisions ami. Mfethu, ngiyafisa sibe realistic. Abantu bangangijudge ngokuthi ngoba ngiyangiye ngizwe kukhona bathi ngiyayitshela yikho sengiphuma egroupini and kwakhona abangijikela ngisho ukungijikela kwakhona ngangaqashwa kwezinye indawo and all that. Ngoba kuthiwa sengiyayitshela. But as a man, I needed to rethink and relook at imuva lam nala ngiyakhona. Nice, yes. And I had to take a decision. That will be a decision that will assist mina as uMalusi. Ukuthi ngibe ile ndodana kuma wami ekade ngangifisa ukuba yiyona. Ngikwazi ukumakhela umuzi. Yes. Esizokwazi ukuthi sikwazi ukungena sonke esihlale. Ngikwazi ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe nomuzi wami. Yeah. Ngithatha ingane yabantu etmayicela into kubazali bayo ithole. So sengiyayithatha mina ngiyiletha la. Kushuthi ngizoyixayekisa. Because at the end of the day we need to be realistic ngokuthi the money that you make alone is not the same as the money that you will make as a group. Yeah, that's very true. You understand? Yeah. Abantu bangangijaja ke bazongijaja ngiyazi, but it's a fact. The money that you make alone is not the money that you will make as a group. It's not the same. And so at that time I needed to relook at into zami and decisions that I'm taking. Yes. But I pitched a group in. Ngathi kubona bafethu, there's something that I want us to do. If nivuma. Yeah. We can become a company as we are a company. But in this company, kunama individuals in the group that you see ukuthi they have potential of being a solo artist. And those individuals singawa recorder manage a group abe ngaphansi kwe company group. Kube yithina sithatha isinqumo ukuthi njobe iqashwe lapho and have a percentage of some sort. Yes. But let's make this thing, a group or this company becomes an institution where we develop okwangempela ama individuals a group. Yes. And lokho kuzosiza ekuthena abantu bangaphumi bayozenzela yonke into we keep it here. You understand? Yeah.
zathi masikhuluma leyo nto ngabona ukuthi ayithandisiseki. You understand? Because man groupini phela nifana. Khona abane potential of doing ama-solo. Khona abanganayo potential of doing it. Yeah. So, kwabona ukuthi ngabona ukuthi and then I came back the following week ngabatshela ngathi mina ke bafowethu I'm taking a decision. I've taken a decision ukuthi next year kumnyama kubovu I'm doing my solo album. Yeah. Because I think it's time for me to think and grow, to think as indoda and to grow. Because ayikho enye into engiyaziyo besides umculo. So angikwazi ukuthi ngithi ngizophuma ngiyofuna umsebenzi ngenze. This is what I love. Yes. This is what uNkulunkulu gave me. So at that time kwangaba kuhle. Kwangaba kuhle to an extent ukuthi abafowethu didn't even come to my live recording ngo-2015. But angibasoli. Yeah. Because it was painful. Yeah. Abanqobi if bebala, one of the challenges ababe now, one of the biggest challenges, that challenge is me. Ukuphuma kwami eklubini. So angibasoli ngalokho ukuthi bangafiki. Yeah. Because it was painful sabantu. Awukwazi ukuthi ube nabantu for a very long time. And futhi the fact is abaningi babethembele kumina. Yeah. Yabona. Even the songs ayilidwa yimina and all that. Even the meetings mangiphumile ngingaphandle ayibanjwa yimina. Ngikhulume nabantu nabanye begroup sambeni siyoxoxa nabantu sicele senze. Yeah. So mangiphuma it was a drastic change for the group. Yeah, it must be because manje ama-role izinto obuzayo. Exactly. Yes. It was a drastic change. So kwangabaphatha kahle abafowethu. And I even said ngiyaxolisela lokho. Yes. Because I have an understanding ukuthi akubanga kuhle. Yeah. But I had to take this decision. Yeah. As a man, as a father, and as a son to my mom. I had to take it because I needed to do izinto that I've always wanted to do for umawami. Yes. And things that I've always wanted to achieve as a man and as a person. Which uNkulunkulu has gave me today. Yes. I've achieved, I think, 80% of them. Also. Yeah. I've achieved them. So, yeah, mfethu. So I hope everyone has an understanding. But it's clear. It's clear. Kubanqobo ukuthi it wasn't ukuthi ngiyayitshela. It wasn't ukuthi mhlambe ngibona ukuthi ngcono. Yeah. It was a mere decision that I needed to take as a man. Yeah. Yeah, so as umalusi-ke manje usuphumile-ke ubunayo i-plan or you uvele wasign someone or you had to knock eminyango ehlukahlukene? Impilo yami yonke mfethu I've been a hard worker. So I had a plan. After sengiphuma khona, i-plan yami nje was to record and start pushing. Yeah. I had people engase ngikhulume nabo, I think ngakhuluma nabo January 2015. Yeah. Abanye babo ngibatshela ukuthi ngizorecorda ngiyakhipha ngedwa. I was recording live at Playhouse. Oh, nice. Opera theatre. And it was packed. Yeah. uNkulunkulu wangenzela isimanga nje. Kwavele kwagcwala kwaba mnandi into ongakazi uyibona. Yeah. But nganginayo leyo nto leso sikhala sokuthi if bekuthiwa khona abafowethu la. Yeah. But at the same time I had an understanding yokuthi it's not easy for them. Yeah, you're moving forward now. Yeah. And it's not easy for them. Yeah. So ngarecorda kahle emveni walo kwenza i-post production. I-album yami yalaunchwa ngayilaunch eCity Hall. After that yaphuma. And it became big. The song Isize Nkosi became huge in South Africa. Yes. Nakumanye amazwe ngaphandle, which is the song
eyangenza ke nga-achieve most of the things that I wanted to achieve. Nice, yeah. Kuze kube yinamhlanje. Yabo, ngoba une-goal. Yeah, ibikhona namanje sakhona kakhulu. Eish. Kuningi. But futhi angibabonge nabantu who supported me noma sengiphumile egroupini but baqhubeka bangisupport. Angibabonge yinhle into abayenze kumina and ba-downloada ney'ngoma zami. Bangikhulekela abangangazi, they prayed for me. Yes. Kunabantu ukuthi makudlala ungisize Nkosi on radio bakhuleke abangazi ngisho kungazi. Yeah. But that prayer alone sustains me and my family. Yes. So ngiyakubonga lokho kakhulu, the support that abanginike yona till today. Yeah. Kade ukhuluma ngayo voice, it was before or after your album? It was before. Before. It was before and ngangisakubanqoba at that time. Awusakubanqoba. How challenging was that? Like, did you had an operation or some sort? No. Yavele yangaphuma nje. Yavele yangaphuma nje. Bra. Ngihamba udokotela. Abanye bathi ngeke usacula. Ngihamba umunye ngikhumula kahle kwaKavi. Ngijova I think 5 times. Ngilo ngibuye njalo ngosuka ngijova ngikhambe phinde ngibuye wayabuya ivoice yaloki wangitshela kodwa wathi angazi noma ngihlala ekhaya for 30 days or for a month. Tapushayo motor. Yeah, lezo zinto enjalo. Yeah. And then after that ivoice yami came back. I think after 3 weeks came back ngaqala ngacula. Ibi kanjani bisikhosha? Ngaleso sikhathi bethi ngeke izibuye noma ubukhuluma. Bengithi mangikhuluma ngithi yeah. Yeah. For some time. Yeah, I remember futhi ukuthi after mina khona futhi egroupini nayo waba with the very same challenge. Naye waphelelwa ivoice lesikhaleni. Yeah. Ngicabanga what's the cause of that? Mawukuthi lapho wagcina ubheka information. I'm not sure. Hey, I'm not sure, but it was a busy year. Oh yeah. Yeah, so I'm not sure. I think so. Yeah. Yeah, I think uyayifuna uyayidinga ukuphumula nje. Yeah. Yeah. So with that album le enengoma le ngoma eyakwenza wa. Ubususayinwe kwenye to any recording company mhlawumbe like no bengizenzela. Ubuzenzela nje. It was me being from independent. The packets, publishing, marketing, music videos. Yonke into bengizenzela under my company. How was that experience usuyiphethe ke manje? No one managing you. We are a manager for. Kwangayona into strange because even as a group ayekho manage so besikwenza besizenzela. Yeah. So kwangayona into strange. It's just that at this time sengingedwa khona umfowethu engisebenza naye kuthiwa uXivu. So uyena obengimanage. Oh yes. So we did most of the things naye nonkosikazi wami who's a brand manager. Yes. And then kukhona umjito bengenzela marketing and PR ekuthiwa uHloni namanje ngisasebenza naye. Oh nice. NoLinda Khumalo. So we pushed ngalendlela mfethu. Ngiyakhumbula that album yaba nama nominations kuma Crown nakuma Metro FM Awards. What? Yeah. Yeah. Ngiyakhumbula le cycle le show yama nomination kuyi best gospel. Yeah. At that time on Metro Awards. Yeah. Yes. So yeah. It went very well. Nice. Very well. And other doors maybe yokusebenzisana namanye ama recording label a big, maybe publishers akakufuna akusondeza edoors. At that time no. But imanje la esengisengi partnership nenye record company Igalo Records. Yeah. Oh, Igalo. Yes. Yeah. But with ama awards you didn't grab any ngalesa sikhathi. Okay. No. Okay. Anginayo award. Yeah, ama nominees. Ama nominees anginayo award. But ngiyazi ukuthi ngesikhathi saNkulunkulu azoba khona. Yeah. And then after that album ikhona enye obuso wayikhipha futhi. Sengikhipha ama album awu5. Ngisize Nkosi, kube uhlala nami, kube the Revelation with the revival, kube the Full Circle revival. Yes. Manje. Yeah. Full Circle yona lo promoter EP. Manje impela. Alright. Yeah. Yona ngikhiphe last year September 13. Yeah. Yeah.
So with the journey njengoba wabala kanje lama album unawo nje ama track owazi kahle ukuthi hey mangifika la ngithinta le mongawa highlights mhlawumbe nabasibukele ngiyazi ukuthi bayathanda kakhulu. Yazi mfethu umhlolo khona emhlabeni. Abantu babhizi bangifuna ungisize Nkosi. Cabanga. Mfethu ngisho ngingakhipha yipi. Hey from the first one. Ngisho ngingazama ngikhiphe yipi album ngikhiphe mapha amaculo. But abantu ngisho ngingangena stage ngicule before ngiphume. Yeah. Abangizwa. Mangingawucula ngisize Nkosi. So it has been ingoma nje. Kushuthi engasho ukuthi mhlambe it's a signature song yami. But ngiyazama ukuthi ngifake okunye ngiphe baba udondolo azophela amaqhinga yabo ngiyazama ngiyafaka ukhanyisa indlela yethu uvula iminyaka evaliwe ngiyazama kuzogcina kulungile kodwa hayi kodwa ngoba siyazazi nje njengoba uyibiza kanje futhi kulungile hayi kuzogcina ku right kakhulu ngoba une experience edlula ama artists amaningi egospel not ukuthi mhlawumbe ngendlela ebad but usebenza kakhulu in such a way that I remember you used to get invitations ko iTV Gospel Gold. You are amanye ama artists la eThekwini esasiwabona njalo interviews on Morning Live on SABC. So bekufila kanjani empilweni yakho ngaleso sikhathi because manje usuyimele and you're getting these platforms ezikwi TV which is abantu ba recognize manje ukuthi who you are. But it's always nice ukuba TV. Yeah. It's always an experience, a good one. Yeah. Ukuthi TV siyayithanda ke. Sonke. Sizesimizana uthi hayibo nakumbokazi gijima. Ngabudlala ngabo. Wayicula kubanqobo esikoleni. And thina as ama artists siyayithanda TV. Yes. Siyathanda nje ukuyoma ku TV bangisibone. Sibona abantu kuthiwa awukusami nangu malusi siyakuthanda. So it's always a good experience for us and it assists us even nasekupusheni. Ekupusheni whatever we push ngaleso sikhathi. So kuyasiza. So TV is amazing. I know even right now it's khona into oyi-attempta before COVID of writing a book. You have writings and the airs yathenda ku SAP endabeni ukuthi ubhale incwadi. Leyo ncwadi yangiqhatha because of isihloko sayo. The title is A Great Pastor in Church but a Beast to His Family. So very poetic. Yangiqhatha ngayikhipha ngo-2019. Ngayilauncha ngo-December 16, 2019. So ngangakwazi ukuqhubeka nayo because of COVID 2020. So manje ke my company bathe hayi no, let's rebrand and then siqale phansi le ncwadi. Nice. So they are rebranding the book. Baqala phansi so relauncha this year and then masiyaphuma futhi. It's a beautiful book. So and it doesn't talk about because it doesn't talk about abefundisi in general. Befundisi bami ayikhulumi nami in general. Angikhulumi ngabefundisi, ngikhuluma ngempilo yami nobaba wami owayengumfundisi. Your father was a pastor. Yes. Okay. And my experiences and challenges esidlule kuona as a family. Amanye abo created by ubaba. So that book is all about that. So ayikakaphumi manje. Ayikakaphumi mfethu. Bakhona abanayo. Abayithola ngo-2019 because mhla ngilauncha everyone wayengenile wayithenga ithikithi le launch wayithola incwadi mahala. So bakhona abanayo and ama reviews ayo they were beautiful. So so ngizazoyirelauncha ngiqale phansi ngiyiphushe. Mina I'm looking forward to it. Because ikhuluma nje even nangama dysfunctional families. What creates a dysfunctional family? Yini elimaza iyiphi impact ebakhona ngokuthi ubaba ngabe khona empilweni yengane. Kuningi.
okwakha incwadi. Yes, through your experience. Through your experience, yeah. But kukhona okunye ukukwenze beside the music. Let's say production, you're managing something, you're working somewhere, you have a company. I have a company too as I got on the project. It does events ekuyona ngaphansi kwayo. And it does events as well. Nokunye okuseceleni. Ngikwazi ukuthi akukhona magazine le. So in most cases izinto esizenzayo nje isixile kakhulu entertainment. Nice, yes. Nokunye. Mhlawumbe nje sesizogoqa, tell us more about the EP. Ukuthi nje ukuze sazi nale ngoma esoyizwa namhlanje, but i-EP yini egqugquzelile ukuthi uyibhale ne-title yayo since nje uyiqalile kuhamba kanjani? I-title ye-EP, it's The Full Circle Revival. It's a combination of uMalusi Omdala nalo omusha. Mangithi uMalusi Omdala, I mean uMalusi wayesegroupini nalo omusha. There are songs that I did engangizenze groupini which were my songs. So ngiwenza la manje. Oh, nice. So ngibe nalento yokuthi let me do those songs, because enye into eyenzakalayo uthola ukuthi ngiyaperforma ngenzani mangiperforma abantu they would say awucula udondolo, awusiculela uyazophela amaqhinga, yabona usiculela usihamba neqhawe. So which ended up sihlala phansi siyazi ukuthini, let me just record these songs. Ngingagcina ukuthi ngiwaperforme la, but ngiwaperforme manje sengiwarecordile, sengikwenze ngendlela yamalusi. So that's why ngithi The Full Circle Revival. So far it's good. Abantu they are downloading the songs, abantu they are streaming the songs. Angibabonge futhi ngesupport abanginike yona. And ne team yami ukuhlangana kwayo and trying to push angibabonge bonke. Kamnandi. Ikhona le ngihamba neqhawe kuyona? Ayikho kule. But I'm hoping ukuthi ngizoyenza next time. Niyazi leyo ngoma ethi ngihamba neqhawe? Insimbi ehlezini ne? Sihamba neqhawe sihamba noJehova sinyathela ngesizotha noJehova insimbi ileyo mfethu. Ngangithanda naleyo. Kahle abanqobi you can udlala from track 1 to the last track up to the last track. Mhlawumbe angani noma ngiyona kodwa khona le group enanithimana abanqobi bathi nathi hayi siyithemba. Their relationship nanizwana noma kwakubuye kube khona lokho uthi hey phela sikwi-competition. Yazi kwakukhona into eyikhona ngabanqobi nethemba. No, there was that competition. Effect it as much as isicula. Sicula gospel. But at the same time competition ikhona. Because umsebenzi and anything that has to do with money. Iyaba ne competition. But a good competition, a healthy one. Yokuthi even if you mile backstage omunye perform umbuka ukuthi hayi ngiyeza emva kwakhe. Yabona it's a healthy one, akuyona le yokuzondana nani. The competition yokuthi asiyongena nizozwa. Ithina siyongena nani maniphuma sithi hayi izwani ke manje. That was the kind of competition that we had and esinayo namanje nabanye abafowethu. Akuyona competition yokuthi angifuni ukumbona ephumelela lo. Akuphumelele mina akuyona njalo. Healthy, right? It's a brotherly relationship. Because khona nje amaculo esasiwacula awawethemba. Siwacula ngiyakhumbula there was a song engangiyilida ewawethemba. Kodwa sicula ngala sabanqobi. Eyayithi Dimoni awusuke endleleni dimoni. Leyo ngoma sasicula nathi ngala kubanqobi but kweyethemba.
So yeah, it was a healthy competition. It was a good one. Nice. Yeah. Yeah. So any wise words nje bethu sesivala. I think from your background kunabanye abafowethu noma abantwana abakhula kulawo ma background even today as we speak. Mhlawumbe umuntu azabone ngazuthi hayi mina ngazuthi ku so unfortunate for mina. Kanti bakhona abantu esibaziyo abanjengoMalusi nabo abakhule kanzima, abanjengomhligo nabo abakhule kanzima. So your words kumuntu okhule kwi background ecishe ifane neyethu. Noma kuthiwe yakhe background kanjani but ufuna ukuthi ukumotivate nje sesovala ukuthi anga give up ungathini bafu. Mfethu ngikhulele lokishini. Yeah. Elokishini siyabona manje ukuthi kwenzakalani. Yes. Siyabona ingane zabafana. Yeah. Ukuthi they really need guidance. Especially from people ababa idolize. Yeah. Abantu abababuka mabe babona bathi ngifisa ukuba njengalowa muntu. Yes. So if we don't do that, ukuthi siphinde emuva siyozama ukubasiza. Yeah. Kugcina kuphendula ilokishi lethu noma ingane zabafana zethu. Yeah. Ziphuma eceleni. Yes. So I've always had a vision or a dream yokuthi one day I so wish business people, celebrities, abantu abafundile academics, from Umlazi, sike sihlangane, especially men. Yes. Sike sihlangane and try and open up something that will assist abafana baseMlazi noma abafana basemalokishini. Yes, that's very powerful. Because ngiyengibone ama talks amaningi enziwa kumantombazane. Yeah. And umbuzo wami uhlala uthi le ingane zamantombazane ekukhulunywa nazo kangaka ezakhiwa kangaka zakhelwa bani? Yebo. Zakhelwa labafana esibakhulisayo thina ababeka amabhlukwele ezantsi. Zakhelwa labafana esibakhulisayo thina abanye baba who don't even have respect for an older person. Yeah. Or an elder. Yes. Zakhelwa labafana abangazi ukuthi umuntu wesifazane if you have a car uyamvulela isicapha. Lamantombazane siwakhela labafana who thinks they know everything emhlabeni. Yeah. Abangafuni ukuya esikoleni. Yes. I think it's one of the things that we need to do as abantu engizothi angithi bephumelele but engizothi ababukeka izinto zabo zihamba kangcono. We need to go back emalokishini la sikhulele. I'm not talking about Umlazi only. Yeah. But I'm talking about wonke amalokishi. Yonke indawo South Africa yonke. Let's try and build. Nice. Amalokishi esikhulele kuona. Yes. Let's try and build the community esikhulele kuyona. Yeah. Let's try and create something that will be helpful to these kids ukuthi ikwazi ukungena kalula ezikoleni. Yeah. Ema-universities. That is something that can be done. Yes. Let's try kuningi mfethu that we can do. But kungiphatha kabi if uthola ukuthi ngiyadrive I'm going home eMlazi. Ngibone the way ingane zabafana ezizona. So ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga sike sibe nje nenkulumo. Singene sibe baningi and talk to these young people. Yeah. And si implement lento emqondweni wabo ukuthi don't use background. Yeah. Yokuxakeka noma yokuhlupheka as an excuse, but use it as a motivation of making yourself better so that you come back and make ikini better. Yeah. Siyabonga ngamazwi akhaliphile. Hey, nizweleke bafethu ngicabanga sesobambana nalapha kweJens House. Ngiyakubona. Impela ngikhona impela. Enye indawo yamadoda laphana ukwazi ukuthi kusharishwe umsebenzi esiwenzayo. Ngicabanga ukuthi it's a huge platform njengoba sizama nathi as a creatives unplugged podcast. Siqale sizama kahle Malusi. Sesiyenza.
Yes. Yabo with motivation, with ukunika ama-artist i-platform amaciko ukuthi bakwazi ukubonakala, bakwazi ukusharisha i-journey yabo. So nalapha ku-Jen's House ngeke ngibone ukuthi wonke umuntu uvumelekile ukuthi afake into yakhe akwenzayo. Yabo sinabantu abahloniphekile nje ngingababala lapha abaningi engibona ukuthi hayibo kukhona uSibani, khona uDekDebe lapha, khona uJuice lapha. Khona uSandile Zungu. Yabo. Yabona. Mr. Linden Bonambi. Exactly. Yabo. So abantu ongayitshela ukuthi efonini yakho ngaba nama numbers abo. But ibanjiwe kanje as a unit. Yabo. So ezinye zezinto ekufuneka sibheke nalapho ukuthi sihlangana kanjani zabantu besilisa ukukhulisana nokukhulisa isizwe, but akhona ama-program nje bade ngikutshela nje ufike ukuthi nathi siyazama eMlazi sinenhlanganisela yabantu abasha from the roots ukuthinta lapha nalapha nezikole, but akwanele. Ngicabanga ukuthi le motivation oyenzile njengamanje nami iyangibonisa ukuthi kufanele siqale something nje ezosiza specifically abantu besilisa. Mfethu kubalekile. Yeah, kubalekile. It's very powerful. Siyabonga kakhulu ukuthi ukufika nje namhlanje uzoshareshela ijourney yakho, nokuthi nje you are such a wonderful person. From nje wade ngisho mina I'm a fan. Ngikhula nje esikoleni I was a fan, namanje nginakho ukulandela izinto zenza. So I wish you all the best kwijourney yakho nezinto sazozi achieve ekhaya kumama unkosikazi wakho abantwana amawonabo. Si-Movius Media sithi sinithanda kakhulu. Mfethu ngiyabonga kakhulu ukuthi ningimeme nokuba la namhlanje nje ngiyakubonga kakhulu. Ngibonge nakubabukeli. Siqhubekeni bafowethu and support this podcast. uNkulunkulu abe nani kakhulu. Awu siyabonga. Sayithola ibusiso. So today uzosiperformela kambe i-title ngoma uzosiperformela yona uDondolo. So ningakhohlwa ke ukuthi nithi subscribe and like Creative Unplugged podcast with uMalisi Mbokazi. Sithi nje salute uDondolo liyeza.